uNkulunkulu akulona usise uphile uphumelele noma kupastor iChallenge Africa. Ihamba yami senze kuphela ngoba uyimember ichannel. Uma ungeyona ungayisebenzisi nami. Fona from 9 kuya 5 kuphela. Monday to Friday kuphela. Sunday sesonto sibheka la usodwa mncwabe sawubona phakathi phela ukuza. Ubumama ungasekho ungathi uthunjiwe ngiyabonga Solila. So uzodwa dreams of her late mom, felt like she's being abducted, kidnapped, or held hostage. Similar. Uvale uthunjiwe. So nake singakusho umuntu ongasekho ethunjiwe. One, ngokujwayelekile uma uphupha umufi uphawu olubi uma ethunjiwe. Lokhu kuyakukhomba ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi lo muntu wathwetshulwa. EkaJuda 1:9 kepha uMikhayeli ingelosi enkulu lapho ephikisana noSathane ekhulumisana naye ngesidumo saMose naye nesimo saMose akabanga nesibindi sokuletha ukwahlulela nokuhlambalaza. Kwathi inkosi mayekujezisa. 2. Kuyenzeka uma uphupha umufi kuba uphawu olubi uma ethunjiwe olusho ukuthi kungenzeka lo muntu udinga usizo lwemikhuleko noma olunye usizo nje olungamkhulula aphume lapho avalelwe khona ngemuva kokuthethula ngoba Yesu usethethulwe kodwa ufuna ukuthi kube khona okwenzayo wena ukuze akhululeke lapha yana yamani. 3. Kwesinye isikhathi uma uphupha umufi uphawu oluhle uma ethunjiwe kodwa umkhulule umkhiphe la ethunjwe khona. Lokho kusho kungenzeka iphumelele imizamo noma izophumelela imizamo yakho yokumkhulula nokumkhipha lapha thethulwa wavalelwa khona. Daniel 10:13 khipha isikhulu esimosweni nasePersia samina nami insuku ezingama-20 kepha bheka uMikhayeli omunye uyikhulu zokuqala wenza ukungisiza noma kade ngishiyiwe ngedwa khona namakhosi asePersia Persia. So siyabonga besibheka la umuntu ongasekho ethunjiwe. God bless you.